mfethu. Woza lapha phambili ucela taxi mfethu. Hayi. Yini manje? Hayi mfoka baba. Yini? Lapha hlala abantu be-procurement. Abantu be-procurement abahlala. Abantu be-accounting. Mina ngenza imesilithi mfoka baba. Manje sangikhule sikhanta amabhanana mina nama-apple ukuthi mangaka. Ngihlalela. Sacela oyedwa azohlala lapha phambili. Mshana. Uzana. Mamela. Uma wakho umeka kuye emsebenzini umtshela ukuthi amadano naphelile uwe owaqedile ungalinga uthimba wathimi ngizomtshela ukuthi wena uyeka izitsha lapha ehlala imini yonke ngize washe yimi ukubhekela iTV amacool cat amapopayi uzumtshela ukuthi umtshela uhamba upha abangani bakho amadano la ekhaya phimbi abangani bakho ungalinga ukuthi adlwe yimi bam udla utamati bidla vitamin C amadano nabantu abadala bam labantwana lockdown basaphithizela i-lockdown i-country valiwe hlala endlini mbali palisa sineni funani ngaphandle Nikela nithi amabhomu amasoja mahle kuphi ibhomu zamasoja sezizinhle manje hayi man isine i-lockdown i-country valiwe hlala endlini yo cabanga nje songufunza lento le ngoyakhamisa imali yami khamiseni imali yami. I was a president at some point in this country. Uzuma because akafundile ngakho economy. If the rand goes down, Uzuma. If we are downgraded, Uzuma. Akasekho Uzuma embusweni. Ubani manje?